sila kulukudu sila nayi induku ke bogogo nomkhulu isikhafulo lesi sikhafulo bogogo nomkhulu sinamandla ngendlela eyisimanga ushela intombi la uyabona ukuthi wena usujahile ukuthi ibe ngakuwe ishaya ngalesi sikhafulo ngiyeza ukuthi uyishaya kanjani ushelwa insizwa la ufuna ukuthi uyiqoma usuyishaye wena ngesikhafulo nasi sizokusiza lapha ushiwe intombi khulumani madoda khulumani abantu abadala kunzima kuyahla kenyunga ushiwe intombi uyazama ukuthi uyayitshela ukuthi ucela ukuthi nibuyelane yabona uyayibuyisa kalula kanjani isebenza kanjena uyayicela ucela ukuthi nibuyelane ishaye ngalenduku ke uyibooste manje usuyilekele ngibina vela imdi booster the one and only booster yemimoya spiritual booster that is me the one and only spiritual booster imina lo uyabo uyayishaya la intombi ekushiyile indoda ikushiyile yakushiya nezingane yakushiya nalo lonke uthi batafa awazi ukuthi kusekufanele manje wenze njani ishaye ngalenduku umuntu ozobuza ukuthi isebenza kanjani uyenza kanjani ongayilalelanga ivideo lenduku uma uyisebenzisa thola ulwandle kunama coastal provincial nani kanjalo labo nje abange nayo lo ulwandle abangithinte ngizothi uma ngabe ngikuposela lenduku uma ngikuposela lenduku ngikuposela kudepend ukuthi wena ukuyi-coastal shoot wena unalo ulwandle uma ukuyi-inland kusho ukuthi awunalo ulwandle uyabo ukuyi-inland kusho ukuthi wena ulwandle awunalo uma ngabe uku-inland provincial uyabo kodwa umuntu wena u-coastal ulwandle angizokukufakela uzolanda wena lenduku lesi sikhafulo lesi uthola iniphu yolwandle egcwele nje usuzoyiphungula phela kancane ufake leyo ngcenyanyana lokho engizobe ngikufakele khona kwesikhafulo ebhodleleni ukufake konke umkhafulo usuku olulodwa kumuntu la umkhafulo usuku olulodwa umuntu la kulesi sikhafulo awusishiyi lese ngiyokufakela sona ukuthi faka ulwandle ufaka umchamo wakho usuku olulodwa umkhafulo kodwa ngaphambi kokuba umkhafule kunesigezo okufanele usebenzise uyageza uyaqhuma uyaphalaza bese kuze bakhaneke uza kule nduku le
lana ke sesizoqeda la kodwa kungayisebenzisi lenduku ungena umuntu wakwasebenzisa induku phambili lenduku ilwa ngamanye amandla ngiyatholakala ke empangeni kuphela lapha engitholakala khona inamba yami 0794410838 nasi isikhafulo uma wena ukuyicoastal province shothi ulwandle lapho uzokwazi ukulithola ngizokuposela uma ukwi-inland province search lapha ku Google kuthi coastal wena iprovince okuyona ekwi-coastal noma ekwi-inland uma kwi-inland shothi wena unalo ulwandle kumele ngikuposele nani nolwandle lokuthi ukwazi ukuthi ulandele umuntu wakho ngendlela omlande ngayo umuntu omshelayo uzomshaya la umuntu okushelayo uyabona ukuthi kuhamba kancane uzomshaya umuntu wakushiya ngike ngayiveza lenduku few years ago ngike ngayiveza iyo ke le ngiyathokoza ke bogogo nomkhulu ngiyanithanda nithandwa yimina ngitholakala empangeni eKZN kuphela akukho lapha engitholakala khona ngiyathokoza 079 4410838 ngiyathokoza bogogo nomkhulu thokoza mina ngiyanithanda